Nginomngani, umngani wami uhlala nobaba wakhe and ubaba wakhe ngiyamthanda. Ngihlale ngizibe le ndaba kodwa ngiyabona ukuthi ngiyamthanda. Angazi ukuthi umngane wami uzophatha kanjani nale ndaba. Kodwa ekugcineni kumele ngiyivezile ukuthi ngizizwa kanjani ngobaba wakhe. Olwethu ungakutshela ubaba ukuthi yini esibeka la manje kulesikhathi? Zwide into engilethe lana nawe ekulethe lana indlela engizizwa ngayo, ngizokutshela indlela engizizwa ngayo ngawe. Kodwa mntanami kodwa siswami indlela ozizwa ngayo yini, uyamzonda noma mhlawumbe ukucacise lapho? Angimzondi kodwa ngiyamthanda, bengifisa ukuthi ke sibambisane empilweni mina nawe sibe yithandana. Ngiyakushwama ke lokho. Futhi ngiyasaba. Njengendlela mntanami usemncane bengazi kanti ungibonela into enjengale ukuthi uyangithanda. Hayi baba, ngiyazi ukuthi ngisemncane iminyaka isho lutho, into ekhulumayo uthando. Mina ngiyakuthanda. Ngiqinisile futhi ngalokho mangithi ngiyakuthanda. Ngoba ngiza kuwena hayi ngoba nakho mhlambe sengishawe impilo awuntanga bengangifuna ntanga bayangifuna ukuthi mina ngithanda wena. Kamngani nami bengibuye ngifike even umngane wami engekho ngazi ukuthi futhi uzobe engekho. Kodwa ngiye ngoba ngifuna ukubona ubaba wakhe, ngihlalele kusofa phela vele naye bese sisizeke ingane yakhe. Ngihlalele kusofa ngibukele iTV. Ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman wale kwamhlabela ingane awuswani madoda le phansi emanguzi kuthiwa akakhobela nibuye egcikeni kodwa kuyasikho lapho. Babukele siyanithanda la nikhona noma ngabe ikuphi la nikhona futhi sinikhonzile ngaphandle kweni asilutho. Siswami uyaphila kodwa? Yebo ngiyaphila bhuti wami. Manje ungakutshela nje umbukeli umlandise yini namhlanje ekubeka la? Sanibonani babukeli, igama lami nguOlwethu Ngwakakhumalo, nginenkinga. Into engilethela ekhaya ngoba nginenkinga. Ngibe okokuqala nje bhuti wami ngizothanda ukuthi ngiqale ngibonga ukuthi ungiphendule, kade kwase ngikubhalile ungangiphenduli. Kodwa ke manje ngiyabonga ngoba usungiphendulile. Nginomngani, umngani wami uhlala nobaba wakhe and ubaba wakhe ngiyamthanda. Ngihlale ngizibe le ndaba kodwa ngiyabona ukuthi ngiyamthanda. Angazi ukuthi umngane wami uzophatha kanjani nale ndaba. Kodwa ekugcineni kumele ngiyivezile ukuthi ngizizwa kanjani ngobaba wakhe. Yingakho ucela ukuthi ubaba sikuhlanganise naye namhlanje uzomtshela ukuthi uyasha uthanda uzizwa kanjani? Yebo ngizokhipha nje konke ongaphakathi kumina. Ingabe mhlambe sekuyisikhathi esingakanani lento eyenzeka uzizwa ngaleyo ndlela? Sekunesikhathi esingakanani? Sengino 2 years because umngane wami ngimazi last year ngoJanuary sihlangana esikoleni. Ngathi ngifika kubo abangani anginabo. Ngathi mangijwayela nomngane wami lona uhlala nobaba wakhe, ubaba wakhe ngimbuka indlela enza ngayo ayangichaza, iyangichaza shame. Manje ngoba uthi senino 2 years ufila ngale ndlela kodwa umngane wakho maze waniye kwenzeka kanjani lokho? Angizwanga? Kwenzeka kanjani ukuthi uthangithi no 2 years nomngane wakho? Yebo. Nomngane noma uzizwa ngale ndlela? Ngizizwa ngale ndlela. No 2 years kodwa umngane wakho sumaziwa niye. Ubaba wakhe bujole ukumbona yini mhlambe ngawumakhelwane umakhelwane wami. La ngihlala ngakhona basanda ukufika. Bafike khona last year. Manje indlela ngoba ngino 1 year ngazi umngane nami ngoba bengifuna ukuyisondeza eduze nalo baba. Ngifuna into ezongisondeza eduze naye. And that's why sengizwana nengane yakhe. Manje awucabanga ukuthi mhlambe ukomosha ubudlelwane benu nomngane wakho? Abalekile ubudlelwane kunalento engizwa la ngamina phakathi. Noma ngenzakala nebudlelwaneni bethu as long ngizogcina ngihlangene nobaba wakhe. Ingabe mhlambe ubaba wakhe akanayo mhlambe umuntu wesifazane umama wakhe akanayo? Hayi angaze ngimbone futhi naye wathi umama akanayo. Manje madoda mhlambe unangaki usuhlampekisa unayo isho? Ubaba. Hayi mhlambe uno 20 ababili no 10 ngaphezulu akuyona iminyaka e10 leyo. Una 50 mhlambe. Yebo. South Africa manje Nkosi yami wakabani sibonga ubaba? WakaNxumalo. Uzwide Mkhatsho. Manje ngikuzwa ukuthi uyamvakashela umngane wakho? Yebo ngiyamvakashela. Akwazi nje mhlambe ukuthi iqonga isibindi ke umtshela. Utshela yena ubaba wakhe. Ngiyasaba ngoba indlela ayiyona.
akayena umuntu oyisiqhwanqhwangu, akayena umuntu othanda ukukhuluma. Manje bengifuna indlela e-right ezongenza ukuthi ngimchazele le ndlela engizizwa ngayo. Ngicabanga ukuthi iyona le. Awusabi ukuthi mhlawumbe emphakathini bazokubuka ngenye indlela embi, mhlawumbe bathi le ngane ikhohlakele, mhlawumbe ithanda umuntu omdala kunayo. Nangakwena iminyaka sesiwami? Ngina 20. Awucabanga ukuthi mhlawumbe lo muntu lo uyakuzala bazothi ukhohlakele? Hayi angicabangi kanjalo. Uthando kuyenzeka uthandana nomuntu olingana nawe kodwa enzise komuntu omdala, kuyenzeka uthandana nomuntu omdala enzise kwengane. So iminyaka ayisho lutho. Sekuyigama nje iminyaka esikhathini samanje. Awucabanga ukuthi mhlawumbe uphoxa abazali bakhe emphakathini, abazali bakho bangakulahla bathi uhlala unabo abazali wena? Yebo nginabo. Hayi angiboni ukuthi bazongilahla. Uthando Nkosi yami. Ngoba noma uthandana nomuntu athandana naye ingoba uyamthanda. Akakhethelwa ngomuntu. Nami bengicela ke bengangikhetheli kube ukuthi lo muntu engithandana naye ingoba ngiyamthanda. Yabona nje bhuti wami ayikho into engengize ngenze for yena. Ngingamwashela, ngingamphekela, even ukuhlala naye anginankinga, ngahlala naye. Ngingadela konke. Ngifundile abafana abancane bayangifuna ukuthi abangifuni mhlawumbe engaze kuthiwa ngilahlele emakhahleni abafana abancane abangifuni ukuthi angibathandi. Abafana abancane bagcwele umqondo wokudlala, bagcwele umqondo wokukhompyutha. Kanti abantu abadala bayazazi ukuthi bafunani. Yebo. eSouth Africa. Siswami yonke lento le ngabe wena unabo sisi mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe bazokhipha inyumbazane mhlawumbe baku-exclude bathi hayi siswethu uyenza kanje, uyenza kanjani lena? Nginabo sisi ungikhipha kabi inyumbazane ngeke usho lutho ngoba ihappiness yami iza kuqala kumina. Ukuthi abantu bacabangani ngami anginendaba nalokho. Yena mdala shem, angifuni qamba mama ngamudala. Kodwa uthando enginalo for yena. Hayi angazi nokuthi ngachaza kanjani. Unazi ingane zabafana zike zibike ukuthi angiyithandi, ngithanda ubabwazo. Akekho umuntu oke wamtshela ngalento le ukuthi uthanda ubaba kamngani wakho? Hayi akekho. Umngani wami ukabona indlela engenza ngayo sometimes athi hayi umkhonzile ubaba ukube wabo baba wakho ngisho enhliziyo ukuthi ukube uyazi ukuthi angifisi abo baba ngifuna besithandwa sami. Yebo. South Africa kunzima kakhulu. Uyabona makwenzeka kanje emhlabeni kaNkuluNkulu uNkulunkulu ngabe uthini la ekhona. Angisho ukuthi ngithini naseswami bathi uthando nenhliziyo kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa ne? Yebo inhliziyo ayiphakelwa shi. Manje mhlambe ngaphambilini uke wahetheka yini? Hayi bhuti kade babe ngihetha mina ukuthi nje angisanandaba nje. Othandweni ngibone konke. Ngikubone konke othandweni. Ingakho manje sengifuna umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni. Ngiyimisele nje. Ingabe wenzani empilweni mhlambe uyasebenza noma uyafunda? Ngiyafunda e-DUT. Yebo. Awucabanga ukuthi after umhlaba ngoba bakhona ama students la afunda e-DUT after abone le video ucabanga mhlambe bazokutreata ngenye indlela? Hayi angeke bangitreat ngenye indlela. Lento le ayiqali ngami futhi ayigcini ngami. Baningi abantu la emhlabeni usazozokhulu okudlula lokho kwami. So nje noma bengakhuluma bazokhuluma into yamanje kuphinde bazophinde bathola okunye abazokhuluma ngakho bekhohle kwami bedlulele phambili nami ngiqhubeke nempilo. South Africa ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi lesi sokuthi ubaba nimsondeze bafowethu asondele ngingamsondeza ubaba. Angazi cameraman wethu noma sihleli kahle yini lapho niyaphila baba? Sikhona Mhlonishwa. Yeah. Ubaba sengizwile ukuthi owakanxumala ngisho njalo sisami. Yebo uzwile. Baba ngabe uyayazi le ntombazana? Ngiyayazi lapha yana ekhaya engifike nengane yami bezoyihlalela ivakashele. Ngiyayazi nje ingane nje ngiyibuke nje inengane yami umngani wayo hayi bese ngazi ukuthi ingane nje vese nje anginankinga nazo ziyayidlalela kanjalo baphuma bavakasha izinto enjalo hayi bengenankinga nje bengiyibukela nje ingane nje. Manje baba mucanga mhlambe ikubizeleni ngoba iyona ecela ukuthi sikucele mucanga ikubizeleni mhlambe uke wayithuka noma uke wayifokofisa? Angikaze ngize ngithuka sayize ngenze lutho bekuyingane nje engenankinga. Siswami igama onye sebani?
Igama ngithengu Olwethu. Okay, Olwethu ungakutshela ubaba ukuthi yini esibeka la manje kulesikhathi? Zwide into engilethe lana nawe engilethe lana indlela engizizwa ngayo, ngizokutshela indlela engizizwa ngayo ngawe. Kodwa mntanami kodwa Sisame indlela ozizwa ngayo yini, uyamzonda noma mhlawumbe ukucacise lapho? Angimzondi kodwa ngiyamthanda, bengifisa ukuthi ke sibambisane empilweni mina nawe sibe yithandana. Ngiyakushwama ke lokho. Futhi ngiyasaba. Njengendlela mntanami usemncane bengazi ukanti umbonela into enjengale ukuthi uyangithanda. Hayi baba, ngiyazi ukuthi ngisemncane iminyaka isho lutho, into ekhulumayo uthando. Mina ngiyakuthanda. Ngiqinisile futhi ngalokho mangithi ngiyakuthanda. Ngoba ngiza kuwena hayi ngoba nakho mhlambe sengishawe impilo awuntanga bengangifuna ntanga bayangifuna ukuthi mina ngithanda wena. Ngicela ukubuza ke mntanami nje ukuthi uyangithanda nje. Bangabe mina ngisheshe ngifa. Usale wona uzokwenza njani kuso sonke lesikhathi usangithanda mina sengimdala. Neminyaka emingaki ngicela ukubuza ntombi yami? Ngina 20. Mina yazi nginabani? Unangaki baba iminyaka? Ngina 40. Awu, ashiyani kakhulu. Awu. U20 nje, u20 years. Hayi ashiyani kakhulu, khulile usazophila. Abantu abadala sebeyashona ngisho beno 80 beno 90. Kusho ukuthi mina bengakwazeleleko lokho. Kusho ukuthi fanele ngenze njani ukusuka manje usungitshene kanje bengaziphethe ungilethela into enjengale. Baba ngabe mhlambe wena uzizwa kanjani ngento eshiwa usisi ngempela? Iyakuthusa noma iyakujabula? Ikwenza njani? Ikuphatha kanjani? Ayikuthusi mhlambe ukuthi abantu mhlambe bazothi hawu ubaba omdala kangaka? Kuyangithusa impela lokho, bazothi ubaba omdala kangaka uthandana nengane ayizalayo. So ke manje nami ngiyathuka ngazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Kodwa manje ngoba phela isishilo angazi nabantu nje bazongiboka kanjani njoba ngimngaka ngiyindoda nginomuzi. Kusho ukuthi angazi ke lapho uzoqhubeka kanjani, nami ngisenovalo kwamanje ngiyayiqhaqhazelela uvalo. Kodwa uyangithanda. Kulungile sengiyakuvuma lokho ngoba phela vese bengakunakile. Kodwa ngiyayizwa into isho kodwa manje amehla abantu ke akusho ukuthi ngeke ngisabana ndaba nabo. Mumthanda umuntu obunendaba uthi abantu bathini? Into ebalekile ukuthi wena uzobu happy. Wena uyimisela ukuthi ungathandana nami. Hayi nkosazana, ubusushilo phela mntanami ayikho into engizoyisho ngoba usulubekile ngeke ngisahlehlele emuva nami ngiyakuthanda. Hawu ke. Ngicela ukubuza mntanami ukuthi waqala nini ukuze ukuthi uyazizwa ngami? Mntanami. Nisanda ukufika ngasekhaya ngoba nabantu abafikayo nabantu abasha seni no 2 years ngifikile. Nisanda ukufika nje ngakubona wawuye esitolo uyothenga isinkwa. Manje sisi wawungakajwayelani nengane yakhe? Hayi ngangikajwayelani naye, ingane yakhe ngino 1 year ngizwana nayo. Futhi nayo hayi ngoba kuumngane nami ngoba ngifuna ukusondelana nobaba wayo. So yonke lento ukuthi uzwane no nengane kababa uyenze ngoba ufuna ukuthi usondele eduze kababa nje ni? Yebo. Angabe ngicathi uzobona sonke lesikhathi kodwa akaboni, kublank nje. Angicathi lento ibingekho nje emqondweni wakhe. Ngase ngithi hayi uthi ke ngiqunga isibindi ke ngiyiveze mina ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kumina. So baba yonke lento eyenzela awucabanga ukuthi mhlambe izingane zakho ukuthi uyavuma awucabanga mhlambe izingane zakho zingamlwisa even wena zingakulwisa? Ngilindela noma yini mina. Yabo ngoba ngithathele isinqumo lesayo ukuthi ngisithathe manje ngihlale phansi ngacabanga ama consequences azoba khona, ngiyazi khona amambi khona amahle. Amambi ke kungawukuthi idignity yami emphakathini isangadicileleka phansi, abantu bazongibuka ngenye indlela, ingane ngifunda nazo ngeke ngisangibona njengalo Olwethu engimaziyo, sengizobona njengomunye Olwethu and futhi anginandaba nalokho. Ngilindele nje noma yini. Abanye abantu angiboni bazoniya le njabule engiyifunayo, le njabule engibona ukuthi mina ngiyayidinga, ngibona bazoniya, ngicabanga ukuthi ngayinika uyena uMzwide. Zwide manje awucabanga ukuthi izingane zakho mhlambe zingakulwisa noma mhlambe ingane yakhe ingayithola isisengxakini senkingeni? Awu. Cha, isimanga lesi impela lokho ngiyakubona vese.
mntanami bengakulindele ngiyakuzwa lokho okusho kodwa manje ngiyazi vese ingane zami izobuya ngelinye ihlo elingelize libe lihle Noma usungathi kuyona baby wami kodwa ke kulungile ke phela ngoba sekwenzekile ngiyazi ukuthi vese kuzokwenzeka vese impilo sizophusha babe ukuthi ngempela uyimisele ngami mntana omuntu baba ngabe mhlawumbe uyasebenza khona la usebenza khona angisebenzi manje ngizamela nje manje usiswami awunankinga nokuthi mhlawumbe akasebenzi Hayi anginankinga nokuthi wenzani vele mina angifuni imali yakhe ukuthi nje ngithanda yena uqobo. Okunye ngingazenzela inzipho ngayifaka ekhanda ngiyayiluka impahla ngiyayithengela. Ngiright nje kuukuthi ngifuna uthando and ngilifuna kuyena. Na uzomnakekela. Ngizomnakekela ngayo yonke indlela ayidingayo. Zwide ngabe umama unesikhathi singakanani ukuphi umama kwenzakalani ngomama ekhaya? Umama wasekhaya ushone 2006 ushona kwakhe enganginaye uma wengane zami washona wathi beshona ngahlala kodwa ithemba lami lonke lali kuyena lo mama so ngase ngithi uNkulunkulu ngoba phela uNkulunkulu uyakwazi ukuthi aphinde futhi athathe sidalwe ngokufana la kulomhlaba so ngamukela lokho uNkulunkulu angizuse khona ububhlungu ngahlala ngabeza lokho nezingane zami zahlala zakhula ngifundisa ngizamela indlela engizamela ngamatoho yabo so lokho kwanginikeza omunye umqondo ukuthi engabe lokhu okwenzeke kumina wawungazi ukuthi mhlambe kuyaqala kwenzeke into ehlali yenza kanti izinto ezihlezi zenzeka kubantu bonke njengoba somakhelwane lapha endaweni noba vese nakuleya ndawo bengisanokufika kuyona so uzimisele ngokuthi mhlambe ngayolobola awucabanga ukuthi abazali bakhe mhlambe bazokushaya indiva bakukhiphe bathi hayi umdala enganeni yabo ulingana nabo no lokho kuyangifikela ngoba vese into engiyilindele leyo ukuthi vese bazongichileza kodwa ayigcineni vese ukukuthi ngimisela ukuthi ngihambe ngoyilobola lengane yabantu ngoba ngiyayithanda ngoba kwenzekile fanele ukuthi ngizohamba vese kuba ngikhapha kodwa egcineni vese bazongemukela ngabe mhlawumbe umbukelo uyayibuza ukuthi ngoba uthe awusebenzi ngabe yini khona imfuyo nayo yini mhlambe ngoba uthi uyimisele ngokuthi ulobole khona imfuyo nayo mhlambe ofuyile noma khona indlela owenza ngayo ukuthi uthole imali nje engizokubeka sengikhohliwe ukukubeka la Ntomkhulu sengizokusho ke manje ngoba nawe usuzwa ngivezela sithando sami ukuthi ngempela uyimisele ngami ngizalwa kwamaphumulo mina kaNgoni kaNkomo zimi porridge so abanye bathi kamhlaba ukhale mbongo yeah kunjalo so ke ngiyakwazi lokho ukuvesa isikhathi esiningi angihluleki ngifuyile ekhaya nginazi inkomo nginazi imbuzi nginazi inkukhu so anginankinga nawo lokho sekwenzekile ngizoyikhipha ngizoyishaya zonke anginasitoli nalo lokho sithando sami uyangizwa kodwa mntana nomuntu Yebo sithathu kunjalo manje hey mangathiwa abazali bakho bathi abayifunde izinkomo zalo ubaba uZwide uzothini hayi mabengayifuna ukuthi ngiyohlala naye ibona bayijikisile kodwa egcineni bezobe yifikile kamngani nami ngibuye ngifike even umngani nami engekho ngazi ukuthi futhi uzobe engekho kodwa ngiye ngoba ngifuna ukubona ubaba wakhe ngihlalele kusofa phela vele naye bese sisizile ingane yakhe ngihlalele kusofa ngibukele iTV umngani nami uthi ngiyazobuyela esikakhulu ngibaphekele ngwasha izitsha ukuthi ayiwashiwe ngenze nje konke kwasendlini ingabe mhlambe bebengaxwayi baba uZwide yonke lento ebenza untombazane uyibona bungaxwayi wena ya bengiyibona kodwa ngingacabanga ukuthi kungase kwenzeke into njengale bengayiniki nje lo mqondo bengingekho lapho yayizwa lo bengingekho lapho ngoba ngithanda ukuthi ingane yami so ke kuyangithusa ke lokho isikusho manje futhi unyelwe inyoni hayi lokho ngakuthatha kube njalo kodwa kungenjalo akusho ngathi ngifikelwe inhlanhla yami yakozwethu omgatsho amazwi okugcina nje ungathini kuZwide ngoba ekunika leli thuba ukuthi hayi nibe ndawonye ngithi nje kuZwide ngeke azayisole uzohlala happy ayikho into ezomenza ukuthi ahambe ayobheka ngaphandle ungathini kubafana abancane abakushayelayo nje mhlawumbe
ngingathi nje abazazi ukuthi bafunani, bengaphili nge-peer pressure, bengaphili ngokuthi abangani babo bathini. Umuntu akazazi. Wena ungathini kubantu abakushelayo, abantu besilisa abakushelayo from manje abazokushela nabade bakushela? Ngithi nje hayi abazi ukuthi sengithathiwe, sengumazwide, sengumamkhatsha. Kunjalo emhlabeni kaNkuluNkulu, sayibonela sonke ukuthi kunjani. Kodwa niyayizwela nani, akukho nami engingakwenza uma inhliziyo kuthiwa inhliziyo ziyaconnecta, inhliziyo kuthiwa iphakelo. Babukeli, sanithanda kakhulu. Amen.